Sanibonani guys, igama uNqobelani Phethela Mazibela, eyithonga ngomhla ka-31 Disemba. Hey guys, kushiwo kuthiwa umlomo yisho baloku isiphungela, kodwa bengingazi ukuthi uMakhomaluzo kawusebenzise ayiphungele kangaka kuNtanzi. Eyibo, uthe nje uNtanzi sasho ukuthi lalela, kuzomele-ke unginikeze ifoni yakho ukuze ngibone ukuthi uba lo busy ukhuluma naye lapha efonini. Hhayi uMakhomalo wamane wathi, hhayi sengiyabona vele ukuthi le khaya mina ngithembakele. Nawu ufakazi sengizomane ngibekwa nje egangeni, ngikhonjwa ngey'bhamu. Bengcono kube ngihleli laphaya koMagwaza ekhaya kunokuthi ngize ngizohlala la ngithi ngenzela uthando, kanti-ke uzogcina nawe ungihlukumeza kangaka. Wathi uMduduzi, musuloku ushona le nale ubimbuzi kudla iguma, nikeza uBafu ifoni yakho ayibonele ukuthi kahle kahle yini le oyenzayo efonini, ukhuluma nobani lapho. Wathi yazi ubekade eqinisile uMbongeni. Wathi ubeqinisile uMbongeni kanjani ngoba nina nixabene noMbongeni? He? Wathi yazi ushilo ukuthi ngenza iphutha elikhulu kabi ngokuthi ngikhethe wena kunokuthi ngikhethe umndeni wami wakoMagwaza. Wathi ye wena, nikeza uZitha ifoni, uyeke ukuloku usitshela ukuthi uMbongeni utheni. Nangampela guys, uMakhomalo wayikhipha ifoni, washaya iphini, waqeda wayinikeza uNtanzi. uNtanzi wayibuka ifoni, wathi kungani ukhuluma kangaka noMbongeni? Wathi hayibo, uMbongeni ubaba omncane wey'ngane zami, futhi-ke bekade ngitshela ukuthi ngenza iphutha kangakanani ngokuthi ngikhethe wena. Sonke lesi sikhathi bekhuluma nami ngikhuza, kodwa ngiyambona ukuthi ubeqinisile manje. Yazi, sengibona ukuthi kungcono ngimane ngihambe ngekhaya makunje. Ngiyathemba ukuthi iy'ngane zami ngizongixolela ukuthi ngiyilahle, ngikhethe uthando, ukuthanda wena kunokuthi ngikhethe ukuhlala nazo. Waqeda wancapha, wasuka wahamba. Lapho guys, uNtanzi walutheka uNtanzi, wakholwa yona yonke into uMakhomalo ayishoyo. Hhayi-ke uMduduzi umane wathi we, wathwala izandla ekhanda ngoba phela nebesetshelwe ukuthi-ke umnqobile uMakhomalo, kanti uMakhomalo uhlakaniphe kakhulu njengonogwaja. Guys, akupheli-ke lapho. Sekusendlini-ke uNtanzi bekade engasalali ngisho nanokulala ubuthongo, eguquguquka embhedeni, edliwa uNembeza. NgoNembeza into, hey guys, angenayo ngisho icala layo. Umane nje wathi kodwa Makhomalo ubhekile yini noma usalele? Wathi uMakhomalo wathi uyazi phela angisakwazi nanokuthi ngilale ubuthongo, ngifuna ukuxolisa ngale nto eyenzakalile. Wathi ya, kufanele ukuxolisa, awuve umoshile umoya wami. Wathi yazi inkinga ukuthi mina ntombazane yakamzilikazi, ngimanxebanxeba, kanti amanye amanxeba adalwe uwena, yingakho nje ngingasakwazi ukuthi ngikuthembe kalula. Wathi mina ngikhona manxebanxeba, nami ngimanxebanxeba, futhi amanxeba amaningi adalwe nawe wena, kodwa ngisazama ukuthi ngibeke uthando lwethu phambili, ngikuthembe noma kunzima. Cathi kumnandini mina njengoba ngihleli la, shiya umndeni wami ongithandayo, khetha wena. Kodwa wena wenza njani? Ungiphatha ngale ndlela ungiphatha ngayo, angisakwazi ngisho ukuphefumula la koNtanzi. Umfowenu uMduduzi ula ngiphefumulela la entanyeni, ngikwazi ngisho nanokukhululeka, uhlezi ngilandela, ngikhomba ngey'bhamu. Wathi ngiyakuxolisela kakhulu lokho Makhomalo, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi le nto eyenzakalile ngeke iphinde yenzeke. Kusukela manje ngiphilela wena. Hayibo! uMakhomalo kwathi gidi enhliziyweni yakhe, esebona ukuthi nazo-ke yonke into isihamba ngohlelo-ke manje. Uzamile uMduduzi kumgudluza emaplanini akhe, kodwa-ke wakwazi ukuthi asebenzise umlomo wakhe, wayiphungela ngeshoba lomlomo wakhe, wagcina ekwazile ukuthi-ke enze uNtanzi amkhole. Guys, kodwa-ke enye into ebekumele yenzeke-ke manje bese kumele-ke a-acte fast uMakhomalo, ngoba uyabona ukuthi cha, sengathi maningi amehlo ambhekile-ke manje. Ayi, akupheli-ke lapho. Hambile-ke guys, uMakhomalo wayocubulunga phela amakabade laphaya kuzama, ngoba uyazi naye ukuthi unjenge-dragon elikhafula umlilo. Usho kahle ukuthi indodakazi yami, ngithi-ke angize la ngizosho ukuthi impela uthando lwami nobaba wakho alijwayelekanga, ngoba sesizwisane kabuhlungu, ubuhlungu obukhulu ngampela sinobaba wakho. Kodwa-ke ngifuna wazi ukuthi uthando lwethu nemizwa yethu iyona le egcina isibeke la sikhona namhlanje. Mntanami,
sinobabakho kade sathandana, kahle kahle sizovuselela uthando lwethu oludala njengamanje. Ngiyazi ukuthi kunzima kuwena ikakhulukazi ngoba bengiphethe kabi ngesikhathi sathandana namadodana ami. Kodwa ngithi-ke bengicela siqale izinto kabusha. Bengicela nje ukuthi-ke silungise izinto, hhayi okuningi. Asiqale nje ipheji elisha. Bengicela ukuthi siqale lapho, okunye nokunye sesiyobona kulandela kanjani. Hhayi-ke guys, uZama amane ubumbe umlomo wakho girl. Leli qhalaqhala lihlezi likhuluma iy'ndaba likwazi ukuthi liphendule yonke imibuzo, likwazi nanokuthi likhuluma amazwi anyomfayo. Namhlanje umane nje wabumba umlomo wathola wathi nya ubesi-aram. Kanti unamango girl. Usazama kahle ukuqoqa amaplani ukuthi yini le angayenza noma angayisho ezokwazi ukuthi ihlephule ihlakaze inhliziyo kaMakhumalo. Hhayi-ke ngapho uMduduzi-ke uhambile naye wayokhuluma nomfabo oyomvusa amehlo angazi okwesingaki, emtshela ukuthi hayi bo, ngampela uyavuma uMakhumalo ukuthi agidagide la ekhanda lakho. Wathi lalela la bafo, uzowabala nje amazwi akho. Wathi yazi bafo, mina ngiyakwazi ukumbona umuntu oqamba amanga, ngimbone esezaleni. Kanti futhi-ke noZitha engimaziyo ubekwazi ukumbona umuntu oqamba amanga, hhayi lo olapha phambi kwami. Ngampela yini le uMakhumalo akwenze yona? Wathi lalela la wemfowethu, uyabona uma kuwukuthi usaqhubeka nalento yakho kaMakhumalo, into ozoyenza uzohamba uye endlini yakho la oqashise ngayo khona, uxoshe laba bantu laba obaqashisile ebese uhlala khona. Ibhizinisi sisazoqhubeka silirane kodwa sobe sesihleli ngokuhlukana. Wathi ha, ngenxa kaMakhumalo njalo konke lokho ukwenza ngenxa kaMakhumalo? Usuzovuma umuntu wesithathu ngaphandle ukuthi angene phakathi kwethu futhi bafo? Wathi lento ezokwenzeka-ke, hlukana noMakhumalo, phinde ukhombe uMakhumalo ngesibhamu, mina nawe sophinde sibone ngasolinye. Hayi wabona kumduduzi ukuthi hayi la kufana njengokuthela amanzi emhlane wedade kuloke ezama ukuvula amehlo kantanzi. Guys, uZama kithi ayenzile-ke umane nje wakhuluma ngokubulala abantu, wakhuluma ngebhamu, hhayi nophinda walekelela ngoba vele phela umsebenzi wakhe. Hhayi-ke noMduduzi yamkitaza leyo ndaba ngoba vele befuna ukugcwalisela uMakhumalo, bezama nje ukumkhombisa ukuthi eyi udlalele emndenini o-wrong, mekuwukuthi ngampela uze kabi ngokuzolimaza umndeni wakoNtanzi, impela uyohlangana ney'mbila yithutha ziholwa emhlophe ngaphambili. Guys, umane nje wabuza uZama wathi kodwa weMakhumalo kule ndaba esixoxayo usa-right, usamnandi nje ngokuhlala lekhaya, usafuna ukuhlala lekhaya? Wathi uNtanzi umbuzo muni obuza umuntu omdala loyo. Wathi hhayi khululeka Ntanzi, cha abantu abami ngisahleli kahle bandla, hhayi ngijabulile kona kukubi kangaka ukuhlala lekhaya. Kanti unamango girl uthukile. The sekuphele leyo meeting-ke guys, hey wamane wafonela uNjinji wamtshela ukuthi-ke lalela la, akumelanga ngiqumbe uNtanzi yedwa phansi, kumele ngiqede konke okwalekhaya koNtanzi. Sengibone kahle ukuthi labantu bayafana, mekuwukuthi ngibulala uNtanzi yedwa kuyafana nje nanokuthi ngizobe ngidlala ngesikhathi sami. Ukhona oyedwa ozophinda aphakame avuse umbuso wakhe. So ngizoqotha konke namhlanje ebusuku, ngiyaqeda ngayo yonke into ethi Ntanzi. Hayi bo, hhayi wamane watatazela guys uNjinji ngoba bengayitshela ukuthi lento izokwenzeka ngokushesha okungaka. Kodwa-ke yena uMakhumalo useyaphuthuma ngoba uyabona ukuthi maningi amehlo asemjongile-ke manje. Guys, asaziwe ukuthi-ke iyozala Nkomoni-ke, kaze uzophumelela uMakhumalo kule palani yakhe noma hey kuzomane nje impela kubhede, kugcine-ke sekumele kube ibona abakwamagazi bayolanda umzimba wakhe ngoba phela siyabona ukuthi oMduduzi noZama bayaveva, bafuna impila, abamdingi loya mfazi koNtanzi. Guys, aphela lapho-ke amazwi namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nicomente. Until next time.